nibashayelane, nibabulalelane, nidistroyelane iy'nto zabo, nishiselane iy'moto zabo. Ayikho enye indlela eningenza ngayo kunokuthi nibashaye. Ayikho enye indlela eningenza ngayo. Ayikho enye indlela ebeningenza ngayo. Manibabona ukuthi basahlele emalokishini, basahlele ey'ndaweni lezi enikuzona, why ningabaphoqi ukuthi abahambe beyohlala la kulindele khona abanye? Why ningenzi kanjalo? Uthini uNembeza? Baphi onembeza benu? Mawuqala uphakamisa ummese umgwaza. Uthini uNembeza kuwena? Mawuqala uphakamisa induku, uphakamisa isikhali, umshaya ngalento omshaya ngayo. Uthini uNembeza? Noma anisenabo oNembeza baphelile, anikaze nibe nabo futhi. Khumbula ukuthi into oyenza kumuntu namhlanje iyowela ezandleni zakho, iyowela kuwena. Uthole ukuthi umndeni wakho uyasafarisha, ube wasathe wenza ini ayilungi. Ukhumbule ukuthi khona into owayenza kumuntu kaNkulunkulu. Sonke sifike la emhlabeni ngeplani kaNkulunkulu. Mawusumshaya umuntu umbulala, engabe uqhamuka neplani engcono kunaleyo. Ungcono nibaphoqe nithi hambani niyohlala la kulindele khona abanye. Nimusani ukubashaya, nibashayelane. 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 Nibabulalelane. Nizele, abanye benu bazele baney'ngane. Abanye benu abazele basakhula, basabancane. Nibangela ibhadi, into ongeke uze uphinde uyilaphe ngalutho. Mase nivelelwa izinkinga ngelinye ilanga, uba sathe uyalungisa izinto ayikulungi lutho, akwenzeki lutho. Uze ukhumbule mntakama, uze ukhumbule mntakababa, uze ukhumbule ukuthi khona igazi lomuntu elaphalala ngenxa yezandla zakho. Uze ukhumbule ukuthi khona abantu abazwisa ubuhlungu. Kuhle impela okwenziwayo ukuze i-country ibe right, ibe clean, kuphele izinto zonke lezi ezikukhohlakala ezenziwayo. Kodwa lokho akusho ukuthi makuthiwa bahambe bese niyabashaya, bese niyababulala. Nikwenzelani lokho? Zikhona iy'ndawo laba abahleli khona. Uma nibona ukuthi nampa basahlele elokishini abahambile, why ningaqhamuki neplani engcono kunokubashaya? Why ningaqhamuki neplani engcono kunokubashaya? Why ningabaphushi-ke ngenkani nithi hambani niye la kulindele khona abanye, nisahlaleleni la kunokuthi nibashaye? Igazi labo liyosala ezandleni zenu, engeke nize nilisule ngalutho, engeke nize niligeze ngalutho. Kubuhlungu. This is very, very painful. This is very, very sad into eniyenza ebantwini, nibashaya, nibabulala, nibashisela imizi yabo, nibashisela iy'moto zabo. Why? uNembeza ushonephi kunina? Ushonephi uNembeza kunina? Ushonephi uNembeza kunina? Ushonephi ngempela uNembeza kunina? Nenza into niphakathi kwabantu kuba nifuna ukuduma, nifuna ukwaziwa, nifuna ukuduma ngento embi. Uzoba wedwa ngelinye ilanga bengasekho bonke labo wenza nabo leyo yinto. Uzoba wedwa ebhosha usuney'nkinga zakho, ungasazi ukuthi uzoyiqeda uzoyithini iy'nkinga ozobe usuhlangene nazo. Kuhle ukwenza into, kumnandi wenze into uphakathi kwabantu, ufuna ukubukwa, ufuna ukuduma, wenze into phakathi kwabantu. Nishaye umuntu nibaningi, umbulale umuntu nibaningi. Kodwa khona la uzoba wedwa khona. Khona la uzoba wedwa khona uNembeza wakho usukushila, usukulahlile, usukubuza ukuthi ukwenzeleni lokhu. Uba sathe uyahlanganisa kuhlangane lutho, wabulala umuntu, wahlukumeza umuntu. Kunokuthi ngabe wenza into engcono ukuthi hambani bafethu, sininikezile isikhathi esanele sokuthi nihambe. Hambani niyohlala nani laphana okuhleli khona abanye. Kungcono kabi ukuthi banethwe yimvula, kungcono kabi ukuthi bashiswe ilanga, bapheshethwe umoya behleli lapha abalinde khona kunokuthi babulawe, kunokuthi bashawe. Kungcono khona lokho ukuthi bayohlala lapha abahleli khona kunokuthi bashawe. Kubuhlungu.